Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with Umacele. Guys, ngibuyile nokufinqa kwayo incwadi yethu ubhuku lwamanqe isigcawu sesine inkundla yokuqala. I'm actually here to attend class, but then it seems like our facilitator is a bit late. So I've got some time to kill. So I decided let me just do this summary since we are here. So, and guys, please don't forget to like, subscribe and share our videos. That also help our channel to grow. Okay, fine. Lapha esigcaweni sesine ke sivula ngaye uMamhlongo nomnyeni wakhe uMathonsi okungabazali bakaThamsanqa bahlala embhedeni basahaqekile nje bashwamekile ile ndaba kaNkululeko kade eze ngayo ntambama because manje sekuhlwile. So seyasho kuMamhlongo ukuthi hey, nokuba yazi sivele sehlelwa yibhadi siyalingwa. Asho uMathonsi ukuthi hey, ngiyakubona mina nokulingwa, angiyazi mina lento eyenzeke namhlanje. Athi uMamhlongo ayi kodwa-ke kuzoba khona into ekufanele ukuthi siyenze thina njengabazali. Asikwazi ukuthi sihlale phansi nje sibukele sesizwile ukuthi kunomoya ovunguzayo. Athi uMathonsi khona uqinisile kodwa-ke ngaphambi kokuthi size sibe khona esikwenzayo thina kungakuhle ukuthi sikhulume naye uThamsanqa simqaphelise ngale nto eyenzakalayo, ngoba phela vele uMamhlongo into ekade eyisuggest-a ukuthi kufanele kufonelwe amaphoyisa babikele ngale ndaba ukuze one day or makwenzeka sekuthiwa umakoti wabo uphindisiwe kanye nomntanabo uThamsanqa sekukhona into ebehlelayo, abantu bangasho ukuthi hayibo nanithuleleni kahle kahle ngendaba engaka ekubeni sesifikile isigebengu mgulukudu emzini wenu nasenithula nangenza lutho ngalokho. Hhayi-ke bese yasho-ke uMathonsi ukuthi hhayi sukuma-ke uzame ukubafonela ubatshele ukuthi kwenzakaleni emini. Ayasukume-ke uMamhlongo-ke ahamba aye efonini azame ukufona, hhayi kube nhlanga zibuka nomoya ikhala epalini ifonu. Aphinde futhi azame ukubafonela okwesibili abuye nje sekhathazekile vele umbona nje ukuthi eish akasekho right ngoba phela akakwazi ukuthi ethi ufonele iy'ngane ngehora lesishiyagalolunye ngo-9 ebusuku kungabi bikho ophendulayo azibuze ukuthi ngabe uThamsanqa ulibaziseke kuphi and yena uphindisiwe ukuphi. Kodwa-ke bese ebuyela kumyeni wakhe. Umyeni wakhe makambona nje eqhamuka ambuza ukuthi awabuya sowuphathekile nje kwenze njani? Ngoba phela uhamba uyokwenza ucingo uyofonela uThamsanqa. Asho-ke uMamhlongo ukuthi hhayi angibatholi yazi abantwana, yiyo nje into esingikhathaza. Asho-ke uMamhlongo ukuthi heyi kodwa-ke yazi nalo daba ngiyakhumbula ukuthi kona uke washo ukuthi khona into esolakayo ngomakoti nomntwana. Kodwa-ke ngangizobe sengithini ngoba umama, kusho ukuthi umama wakhe uMathonsi wayesethe unenswebu yakhona lapha ekhaya. So wayengasakwazi ukuthi ame lakhe izwi liphambane nelikama wakhe njengomuntu omdala. Kodwa-ke wona umoya nje ukuthi khona umntwana ngathi bona kusho ukuthi bebenawo nomkakhe. And then makusuka lapho-ke athi uMathonsi okungikhathaza kakhulu ukuthi yazi lo mgulukudu utholukuthi uyohloma uzobuya sowubuya nge-K7 i-K7. Athi uMamhlongo hayibo baba akusho ukuthi i-K7 kuthiwa i-AK47 kodwa-ke loya mgulukudu uyambona nje nawe ngabe uthathaphi nje isibhamu esikhulu kangaka? Angiboni, ngibona ngathi nje inyoka efile ekade izile thina ukuzosithusa. Hhayi-ke uMathonsi bese eyakhumbula ukuthi hhayi kahle ungakhathazeki futhi kakhulu konje uLwesithathu namhlanje. Kungenzeka ukuthi umakoti benoThamsanqa bahambile baya ey'nkonzweni zabashadikazi ngoba baziphuthi lezo y'nkonzo vele ngoLwesithathu. So kungenzeka ukuthi that's why bengaphenduli ucwilo. Hhayi-ke bese ethi ukwehlisa kancane-ke umoya-ke manje uMamhlongo ngoba phela useyabona ukuthi kungenzeka ukuthi baphephile, hhayi ukuthi ngoba sekukhona okubehlela. Hhayi-ke bese yasho-ke uMathonsi ukuthi hayibo weMamhlongo uyakhumbula kodwa ukuthi ngambuza uThamsanqa ukuthi uyayazi yini le ngane le ayithathayo, ngambuza. Kodwa-ke impendulo yakhe nawe uyayikhumbula nje ukuthi ayingisanga ndawo.
Uyasho-ke noMaMhlongo ukuthi hayibo kahle bo wena wawungabuza umntwana vele sezimisele ukuthi yena uyokhipha iy'nkomo. Uyazi umuntu osemathandweni ukuthi nje hhayi usuke engesezwa next manitsho ukuthi nizomtshela ngalesi khathi esesemathandweni ukuthi afune information ukuthi amazi lo muntu azomthatha, usuke nje udlala ufane uthi uchitha isikhathi ngoba phela uze uyasho naye uMaMhlongo ukuthi eyi kwayena nje ngesikhathi ezovuma ukuganela uMathonsi base bevele bemtshela ukuthi hhayi bo mfethu ungaze uyogana indoda embi kanje engathi isey'nhlungwini. Bemtshela nje impela ukuthi even iy'ndlebe lezi angazi ngathi yini koda nje yena iy'ndlebe zakhe zasey'valekile uMaMhlongo engesezwa lutho ngoba phela wayesemathandweni. So uyamtshela-ke umyeni wakhe ukuthi hhayi nomntanethu vele bengeke esezwa next noma kungathiwa wawuzama ukumxwayisa noma ukumbonisa kodwa wawungeke usalunga ngoba vele wayesesemathandweni. Bese-ke asho-ke uMathonsi ukuthi hhayi kuzofanele ukuthi kube khona ngempela okwenzakalayo. Ngoba phela ekugcineni asifuni ukuthi abantwana bethu bagcine belimele. Fanele ukuthi sizame ukubavikela. Bese uMaMhlongo athi ayi khona uqinisile kodwa-ke okwamanje ayikho into esingayenza since bangaphenduli nocingo nasemaphoyiseni sekusebusuku. So into esingayenza nje iyodwa nje njengamanje ukuthi sihlabe phansi ngedolo sikhulekele iy'ngane. Lo mndeni-ke ngiwuthandile ngoba uwumndeni okhulekayo. Uyazi ukuthi empilweni kufanele kube khona la uthembela khona and umkhuleko-ke uyakwazi ukushintsha isimo, uyakwazi ukushintsha angikho lapho ne bengekho lapho koda-ke base behlaba phansi-ke ngedolo-ke baqala bakhulekela abantwana babo. Bayasho ukuthi hhayi uMathonsi uligagu-ke noma ekhuleka nje kuyezwakala-ke ukuthi hhayi indoda vele iyakwazi ukubeka. So ya cishe nje isigcawu sesine vele it's just about them bezama ukuthi bavukele iy'ngane zabo ngokuthi bafone kuyaba ababatholi koda-ke ya wona umoya ukhona ovunguzayo wokuthi umakoti engathi unendaba. Umakoti wabo ngathi unendaba lo mntwana lo nabo sebeyamsola. Thina esaziyo ukuthi uNkululeko utheni uvele ukhonfemile ukuthi umntwana wakhe lo wagqokiswa ijazi nje sesiyazi ukuthi hhayi vele nabazali noma basola ngakhona bathi once kwaba nentuthu nje kusho ukuthi umlilo ukhona. Okay mfundi-ke sizoma lapho kwamanje. Ngizaphinde nginibone mase sifinqa futhi isigcawu sesihlanu. Don't forget to like, to share, subscribe and yeah, comment if you can. Bye.